Into owayenza i-ex yakho namanje akayazi. Angingangijaji nami. Ngike ngasimesha umngani wakhe. Nawe uke wafanda out manje. Yo kanini. Eish. Ngoba like vele ngimuhle ngithona ngoba Yes, nayo girl, ya ngithathela ugela indoda. Asiphinde reflect sami umshini. Mateki mina washo. Ngama reflex wakho. Okay. Eyokuqala ne like umfana obhizi nama easy targets like ozenza player like ethi umfana ungakami. Umfana akakami. Noma ungenayo imali yokugunda kama sibone ukuthi okay imizamo yenzeka and then S3 umfana akageze guys like umfana nokukhwapha like and egcineni nomfana omubi angeke. Yini into lokwayenza for uthando namanje akaphinde Hey, y'all, come look at this. Jump ibona. ayisaka. Mina ngiyangalala amalungu yabo like amalanga lanini. Angaki. Like nokubona like days. Like December ne. Ufana ukuthi like mawumthanda beku December. Like nokubona nashima angakazi ngisaqaba isikolo. Ya izinto zayenzeka. Ya lokhu ngiphuma like yazi kumele isayende nje. Nanovalo sizothatha abantwana baphuzisa abanye nithola bade vibe letenezadla sekuvuka amakhaleni sifila kamnandi anoma ngingathini for the babies usekafikile usazoshaya amahi uzongathi kutisi emzuzu bami uphathe heli usazoshaya amahi emithi noma ngingathini for the babies usekafikile usazoshaya amahi uzongathi kutisi emzuzu bami uphathe heli usazoshaya amahi sure. Sanibona bafethu yo guys sokwesina bafethu nazi yabheka ke nomcheck bafethu ekseni ebusuku entambama siyasebenza bafethu nani nasibona sisejabulani bafethu siphetha abo sisters abami bani nice nani nasibonela bafethu sisathi nje bani igama Khanyisile brightness. Khanyisile brackets Brightness. Oh brightness hey askis my bad Nhlanhla Kyle. kanti Kyle kuba ispele Kyle KYLE. Okay, okay. Yazi ngisebenza bese ngitshela yabo. Shoot guys, angithi nazi nyani ngisebenza kanjani. Nombuzo we3 for the sisters, 3 + 3 is 6 yabo. Kodwa nani nazibonela bahle. So ngicabanga bakhuphisela ngazi 2 they 55. Ngabo ngisavumelana ne sisters. Amakhoshi. Yes, abe 55. Alright, so sicale ke sisters kubuza ne. Angithi nawo ama ex there. Yeah. Yeah. Okay, first question kubuza ke. Like king thilo konokile bayetsa ex out, you know why it Ingayenzani? uye wayenza i-ex namanje ayazi i-ex maybe mhlambe like proud ngayo lento leyo Ngacabuza umngani wakhe. phambi kwakhe No. angekho Yeah. uke wafanda out wena uke wafanda out sonke sike safanda out like uke wafanda out Yeah. ke ngizobuya lapho ngizofuna umxoxele ukuthi kwenzakaleni wena sisters ini lento oke wayenza i-ex namanje like akayazi. Angingangijaji nami. Ngike ngasimesha umngani wakhe. Oh, kanye mkhabele. Umngani wakhe like kwenda pa ayazi ngaleyo nto Nathi uyakazi. oh bakayazi Ngikazi. nawe uke wafanda out manje. Yo kanini. Ish, sisters, ma, ba retsa mashaka. So since you find out sisters, like you find out jwang go share hona. Like me found out ukuthi like cabuze umngani wami. Or mina ngicabuza umngani wakhe. Isikhathi lesawe ngifanda out. Kwenzakale Ngifound out in ukuthi bangijolele. Like yo ngile ngagowa ish. Mara ngaba right. like kwenzakale. Kwenzakaleni? For example, fanele uhlangane nabo estradini, bame bayi2 noma like into No, bangitshelile. awu uze bathi. Yeah. Yeah. Ngoba vele kunama heads mhlawumbe so yazi. Yeah. Wena sisters
Okay ke mina mangifind out like ngibone efonini kagela yabo ukuthi vele bayakhuluma and then nami ke azangenza into eningi ngoba like vele ngimuhle ngizothola ngoba like nayo yeah ngithathela ugela indoda Fela jwalo. yeah Ko wena o thungile ngwe batlang utsho. yeah Okay, shapho yona kuba bozani sisters phinde reflect sa mo mshimane. Mateki mina washo. So shoot ngamanye amazwi umfana unika inyawo. Yeah, like teki ile reflectayo kumfanini. Ubheka yona qala. Yeah. Iyo phela. Obviously ne personality. Mina benjani. Apha. Like apha umfana othulile uyabhora. Yabona ni. Ngiyakena. Manje i-physical appearance. Like yakhe. Yeah, ama-red flags like physically. Ugqoka bheki, Like Kepumba. like na ke rata dipotso. From my Enge? side dipotso. Awata mapho. Yeah. Wena sisters ngicongibuze futhi ngama red flags wakhe mfana. okay eyokuqala ne like umfana obhizi nama easy targets like ozenza player like mina ngizibuza like yeah okay eyokuqala ethi umfana ungakami umfana akakami noma ungenayo imali yokugunda kama sibone ukuthi okay umzamo yenzeka and then S3 umfana akageze guys like umfana unokukhwapha like Mara ngathi le uyikhuluma ngathi personal ngathi experience so. no angina story sengiyasho ukuthi like umfana akudingi ukuthi uzugcoke kahle as long like ugeza Uclean ne? yeah uclean Mara mina ngicabanga ukuthi mawuclean azuba muhle. mawuclean Mawuclean uba muhle. yeah Can try it all. and egcineni nomfana omubi angeke So wena kahle kahle sisters emfaneni vele like you go for money or looks. I mean like like I don't go for looks, I don't go for money like ngiya personality yakho Money or looks. Ungasijustify. mina looks Looks ne? yeah, ngoba like angilami I realized that this is an accident. Because manje usemall ne. Uhamba nomuntu wakho lo lookable. Kuzobhadala bani? siya contribute Akanamali. Akanamali. Ubroke. nayo uyapha nginamali mara like hayi ngendleleni mara like nayo this must contribute na amazohamba ulengisa izandla mina Okay, nini ngizozama contribute like kodwa like every day angithi. yeah phela nami sometimes okay maybe nginemali kakhulu yangamkhipha Shoot like kahle kahle uzokuba like tobulali wena umsamshelo. Tobulali wena obhadala manje. ezle wangacheat yeah Awu kanti loyalty izothenga ipapa izothenga inyama. hayi phela sikafiki lapho kazi umncane umuntu asebenza Okay kuleso stage ungakhetha imali ne like mase kusule la hayi stage. abasebenzi Okay. Wena manje looks emfaneni. Hawu. Uthe looks. yeah So start kubhala nje zenye kubhadala wena kama. Yini lento lokwayenza for uthando namanje akabhili ukuthi uyayenza. Hey y'all come look at this. Ngijump ibona. Oh, ayisana azange ukuthi Like bengazisolve because bengimthanda. ubona njalo kodwa leli nyanga. Lingakanani ibonda lakho? Alakhali khulu kakhulu makalikhulu. Alingani naleli semuva like height. I like because like la libheke la liphela khona lapho. Alincane leli. Eh. Lingakani? Alincane leli. Onokuba Superman sometimes. Yeah. Wabuya Ngabuya. ngenzakale. The way this thing come for love. I wanna know for jump ibona uyabuya ekhaya uthini wabuya. Like mina ngiphume njengomuntu oyetoilet yabo. Yeah, ngajump ibona, sakhuluma whatever, ngabuya. Ngiyakuzwa sisters wena. mina ngiyangalala amalundi yabo like amalanga alandelanayo Angaki? like nokubona like 3 days like Beku December ne? ne ukuthi like mawumthanda beku December So like this nokubona yo nashema angakazi ngisaqaba isikolo awungaplay ngale sisters. yeah izinto zayenzeka okay Ngiyenzakale after. yeah ngilokhu ngiphuma like yazi ngiphumela isayende nje like umfana ngilokhu ngiya kuye
Xabana nabazali endlini. So wena vele since uthi ama-red flags wakho amfanele nani. Wena ama-type wakho umfana njani? Okay, mina guys, type yami ne. Like umfana ongaphapheleki, like ongazijwayezi ngebhebe, cabanga sohamba naye. Hello banibana. Okay, Iyabhora leyo. Yeah, and umfana angabungwame. Abheje. Yeah, Maka since maka angithushile wathi wena go for looks not money. Yes, nakumara naye phela ayikuthi nawe manje nomphethile 5 rand ngathi siyothenga ke amakiki. So physical appearance type yakho ibukeka kanjani? like Tall. akabe mude ne mara angabe mude kakhulu. Yeah. So abe mude so ne. Yeah, so Qinise kakhulu. yeah, and angabe mnyama kakhulu. Abe so ne. Yeah. Wena sisters. Yeah, njengoba shilo abe Ama-type wakho. yeah. So manje no two ni share type. Yeah, ama-type ayafana. Musi ningadlelana nini? Ngesilelana obeyathi phela sibahle siyithumele ejule So bese saqinisa na John. Yeah. Lo uyajola ngithi. Awuyajola mina. Bheka, So bomba. ungamjola umuntu. Uyajola bheka. Amalafayi. Oh, akibo ndi mosquito. Umuntu okwenzani? So ngamjola umuntu wakhe. Like ngikhule naye umuntu wakhe and besides umngane wami cabanga. Umfakele. Navele basiqalele into yabo. Okay, like beside ukuthi ukhule naye. Like masithi bongamazi. Yeah, Mara umntwana- umuntu wakhe ungamjola naye. Never. Why? Nje akasitype yamuntu wakhe. Phela sibona ngokufana. Aniboni ngokufana. Yeah. Mara ngicela ukudescribe itype Yeah, eliwayo. like especially like ikhala like nobuki height. Yeah. Umngakanani? Ulingana nobhuti. So ufuna ukuthi nyaka umjola ubhuti. But Ubhuti. ayabona anginayo. Holy So wena nomuntu wakho nihlangane nini? Ngifunda grade 7. Awumusukoni wena. How many years you have? It's 5 years. Yeah. Amara part of relationship ups and downs. Like yeah, umngane wami uyangikhuthaza umngane wami. So you look up to yena. Kathi singanani nabantwana? 5 years, yeah. Bomba Aside bayathola from ama- 7 So into like a bed, okay, go bed. What's that weirdest thing ever done for Mine. But yeah, I left and I never caught. No more thing ngilahla. Angeke. ngamqambela amanga ku-boyfriend yakhe ngithi amachitile. Wathini girlfriend? Ngathi bekaleli kubo lapho bekaleli kubo. Girls. Bomba. Mala kumngane wami kumele ngibe nebhekela. As much as nana. So uqambile abantu abangalo. No, like i-boyfriend yakhe. Oh. Bemfuna. Yeah. So lo beka kuphi? Ukomunye. So nayini ifika lo kwami. Manje ngiyokenzelani? Wombheka. Ngikhumbuse. Ukiya uba sibohlezi ngikhulumela ku-baby. So Bahlale balwa yena nomuntu wakhe. So yabo ngimkhamba wabela ukuthi athi girl akayenzanga kanje nakanje. so what do you bring to the table in a relationship? Share a mic. Ikaw share a mic. Luwena I uyipe. bring lips. You bring lips. Yes. Only lips. Yebo. Yeah. Bayenzeni ngama-lips. Okay, anani ama-lips wakho specifically? Oh, you bring kiss to the table. Yeah. Into. Like, Letha how ama-lips. ngilida as much as angilinda yabona manje. Lalela, Ubaka sisters, dokho, ngithi letha ama-lips Yeah. etafuleni. Angithi like i-duty yakhe ukuthi like uzoyenzani ngama-lips akho ngangeni. Shuthi mawufuna ukudlisa something ngama-lips akho. Like ufuna ungidlisa like something. Isidliso. Sure, isidliso. Yeah. So let's have it. Bring what? Okay, what do you bring in the table when you're in a relationship? Good pussy. Yes, girl. That's my like it. Okay, sister, like according to you, and like how many rounds should like I go with it? 7. 7. Hey, 8. Yeah. yo. Nani mukuthi Sunday ke, awukhuleli ke. Noma Like why mfana mela khathale? wena mangabe ukukhathala wena. Angikhathali. Yes. Okay, sharp ne. Yena alethe 7 wena uletha ngakhi? Maybe 12. 7 plus 12. Maka kusigame lento yazi awudlali Nasi kuhle. 2, 5. Yazi ngiserious. Yo, sister, okay, so 1 round is in there, how many minutes? 4 hours.
Minutes, hours. Think back. Think back. Maybe 15 minutes now. 15 minutes. Yeah. Wena- So, ma- Oh, right, sisters. So i-favorite yakho ne? Favorite activity ne? Question. It's in question. Me too. Wena, how many rounds should a guy go per day? 2. 2. A day. Mm. 7 in yakho ngithatha 2. Yeah. Okay, okay. 1 round. Ngithatha since I should have minutes noma wena. Angithi yena uthi 7 rounds, 15 minutes per round. Yeah. Maybe yena uhamba ngama. Oh, ithanda. Okay, how many rounds? How many hours? I say hours, minutes, Okay, how many? 10 minutes. Awuyithandi ne? Like, Okay. I'm gonna have an experience with it. That much ne? Oh. Mara since utsho lana from grade 7. Yeah. Akayithandi vele or I get Like, all. I think ngilindile ukuthi ngize ngibe la. Awukakamu Yeah. bakithi. From grade 7. Wenze grade 7 nini? Yo. 2020. 2021. 22, 23, 24, 25. Usha grade 11 manje. Yeah. So 4 years yonke nix. So mayivukile wenza kanjani? Mara personally I think mara ngibelieve lento lesifike kanjani. How guys, lezi zinto lezi is not all about sex, guys. Uyakumunye umuntu mayafuna ukumunya. Yeah. So amthemba umuntu wakho. Not 100%. Eh? Not 100%. Okay masithi ilife yakho ne imovie ne. I-title lakho ngathi be yini? The love. So yento ngathi mnandi enzakalile empilweni yakho uthando. Yeah. Kumnandi ukuthanda. Mnandi ne? So, sisters, what's your hidden talent? Like talent lam. Yeah, hidden one, not like just a talent. Yes, you know more Like as guys mina ngithe iqiniso like ngakaliboni talent lam. Like akhona nama talent wami mara like elama mpela engifuna ukulazi angiliboni. What if la unawo uyamampela? Ngakaliboni. When sisters, what's your name? talent. Oh yeah, hidden. Mara ngithandajani. Listen, you don't judge. Maybe talent la ukufesha. Fresh sisters. So when a very favorite position of Missionary. missionary. Only. It's No chapter we are going. When a sisters Any? favorite position. Doggy. Oh, this is. hayibo. Speak Sifike kanjani lapho? Mara guys, you look like you people abenza igrove. Go to grove ne? Yeah. Khona lembuzo wegrove. Okay, so that's what about an again. Yellow no killer why after no more my change. Like cider. That one alcohol. Yeah. Anything. Cider bottle. Esitong une history lokutshwala. Alcohol. Penis. Enis, yakwenzani? Yo, like azibona sengicawuza wafane ngabanzi. Yes. And nakusema type bakho ne? Yo. Sasa umuntu akutshela kahle ukuthi ngicabuzile wena like swazi. Cabanga lento loyilethe etafuleni Kabanye bayizwile. into elethe etafuleni. Yo. Imagine. Wena sisters. Okay, guys, mina like I'm not a fan of alcohol. Ngithanda ilini mara mangiphuzile. Uthanda ilini? Yini into ethanda ngeli? Ncika. Okay. See. So kwenzakaleni? Ngizofuna Okay, isiposa. sicocela history lini ke? Yo, okay. Yo, yini Okay, kusho ukuthi ke ngayiphuza nomngane wami ne. Like mangiqeda ukuyiphuza bese ngiwa and ngalimala so nginesky singasasuki nginceli. Namanje sikhona? Mara ngingibona Oh. Oh, So cela usichazele ithathu yakho lapha echaza ukuthini? le asiphi. igama la Angifuna le. igama la kama msichana guys asedumfana. Ngicela like we pronounce. Sorry, okay, yeah, ngiyakuza sisters. Since sisters athi uyajola yabo. Okay, thina ngibuza umbuzo wami. Kubaba zakazwala imshimani thilo kwenza. Like what's that one thing ozoyenza kuqala? Mina ngenzani? If you wake up like umfana. Yo.
Like ngajabula because mina sometimes angithanda ukuba intombazane because like, Why? kunzima ukuba intombazane. Okay, wacanga ukuthi mina ngiba umfanile. Kumnandi because izinto eziningi Like into ongayenza like siyavuka namhlanje umfana nangu Sivuka sona siwumfana. lento like There's no turning back. like nje ngajabula ngiyophanda phela Okay, umfana masithi-ke ilast day Umfana yakho kanjani? ngiyenzeni ilast day yakho namhlanje umfana sure. yo like nganyoba Yo, sister. nganyoba strong Ngoba uhlala uhlupho betha ngaphathwa kusho. Oh, ngathatha ama-mirror pics yabo like. Ibe bese uyenzani mase? Nami nganyoba. so what's that one thing you think boys fail to understand about girls? Simple. That's why uloku yalewizi. Okay, ukuthi guys like uma intombazane like ngeke uhlezi express ama-feelings wakho. Umfana kumele afune uku-understand. So wena ukuya ngawa like akabanyana labashimani bafemba bafeka. Hayi mina ngokuya kwami like angikhethi masayidi amantombazane. Amantombazane. Yeah, amantombazane. Wawutsho njalo. Ngibona ngami. Bumba. Like mina umfana uyashesha ukungibhora guys mina like angazwani umngane wami uyangazi like Ukuthi awubi satisfied. no wayekuthi angibi satisfied like umfana waqale yabo wabheka le So since kuma relationship ne like most yabo into wenza ukuthi bafebele like most abo ngathi like ba phela guys common. okay hayi ukuthi phela ngibasimeshe bonke ne Sure. mara like abanye engenza ukuthi like ngifebe yo Like into ofuna like the way but state to point. Wena sisters umbuzo uthi ize manje yo yini enza ukuthi intombazane nje phakathi kwentombazane nabafana. Yiphi gender efeba kakhulu according to her? abafana Abafana. yeah because like mo intombazane like njoba like nginibona kanje angeke ngikhona ukuthi hello nginibulise mina like the way sine pride ngakhona like bakhona mara singamantombazane sine pride angeke nginibulise mina ningangibulisanga So ukuwashela umfana since bawu. mina Yeah. yeah esikolweni Kulweni amlando amtshela. ngamtshela ngathi ngine crush futhi So give us the pickup line. Noma leyo uyisebenzisile uthatha. Oh akaxomanga. obvious ngimtshela ukuthi hayi mina qala ngikufuna from e-primary then ke yaqala lapho kwethu sajola So wena mina ngikhumbula nje obahlezi baza kuwena. mara obvious khona labo phela ezobafenza mara like ukuthi ngiyamshela ukuthi like ngikhumbula Okay sisters asithi masingathi singene Shoprite noma Pick n Pay Shoprite ye cheap. Shoprite noma sithi singene Shoprite like yini lento le ocabanga ukuthi like yeah i-body count yakhe ngiyayithenga i-body count yakhe thatha yona nje lento le. Ungaphuma nani? stock sweet Stock seeds Asikho Shoprite. yeah lesi siround Se 5 rand ne? 5 6 7 sure 5 6 7 8 5 rand. masele 8 rand. manje seku-8 rand Okay. Wena mabangakufaka emall ne? Bathi na iShoprite akufaka manje. Bathi thatha into elingana nebody count yakho. Uzophuma nani? singibhek yeah neplastic Ne-plastic. Le kuphi le nkulu ke kancane. lele 2 rand Oh lelo 2 rand uma ne? neplastic Le plastic ne? Okay, sharp message to your ex. message to my ex Yeah. Lokugile kakhulu. Mabangathi yimi lo ne. Muphi message na ngeke sakwila. ngathi ungasha Wena sisters. mina into engingamtshelela ukuthi angikhumbulanga yena ngikhumbule lento ekuye Eish wena. So if you get the chance to smash him again, could you do it? yeah for lento le So what happened ukuthi nihlukane? Ukuba flopa wena ne? guys Long story ne? sisters yamangakutshela ukuthi like I miss you uzothini nami ngimkhumbulile ukuqinisa kusiza feel sisters wena hayi ngimkhumbulanga because like ungihetse kakhulu ngwetha kakhulu Yeah. kakhulu azwenzani Sekade amaphepha. no like nje Oh akasaso ku level yakho ne? singisahlukene nawe Ayo shinibuma ubooster yo. okay yazwenzani ke manje sisters uzofaka ama number womuntu wakho yabo
bheka obvious shuthi uzokhuluma nami akakhulumi nayo test obvious Bheka yazi right senzani. Siyamtest umuntu wakho yabo. Somtshela ukuthi sinomuntu wakho lana and sifuna ukumupha igift akuphe yona ngizwa. Sifuna simuza ama question ethu. Nasikhathi singakanani njola igama lakho ba. Hawu awuphethanga ifoni kanti. Angiphethanga. Yo la imali. Angwazi. Hayibo njalo. So ngizoyiskipha le ngoba nama Like angwazi amanamba akhe. Kanjani? Phela obvious uba nefoni angabi nayo, abe nayo. Okay, sure. So abantu bethu mabafuna ukuni-text banifollowe Instagram, Facebook, Mina ngukhanyisile brightness. Brightness. Another account Mamshish. Instagram Mamshish. Yeah. Mamshish. Ngunhlanhla Kyle Facebook and then ku-Instagram ngunhlanhla_Kyle03. okay ngizile nani bafethu okay cela ngiphi word of the day End of the day, guys. okay for abafana besona For abafana. Muvuka. The day is Ayefana. lima kingse kasi limeno. Yeah. Umzulu ne? Yeah. Amazinyo. Amazinyo. word of the day For word of the abafana. night sure Guys, stop dating ama-easy targets nizogula. Easy target umuntu onjani? Like intombazane nje nawe uyayibona. Lala first day. So Yeah. ninesikhathi singakanani nisemall? Sicela ukufika manje sizothola. but it's starting Okay, since inamba kanje nihlangane nabantu angithi. Masithi abantu balanihlangane nabo particularly emall ne. Bapheni message. Yo Yekani bakwethu ukusibuka. kuyagezwa. Sunlight ayiduri. Wena? Mina ngiyabakhuthaza ngithi baqhubeke baphande, bayaphanda. Yeah. Okay, sharp. ila sisters man bekwala bafethu anyazi basazokuthi abasunike bajike banamanga sebazokuthi sibona futhi bafethu so boys nomnandi bafethu but for us all everybody for himself bafethu distraction Sunday.